uNkulunkulu akakulonde phile uphushe uphumele noma kupastor nje kubalulekile ufanele ukuthi-ke qikelela ukuthi inamba esizwa ngoba uyimember channel. Uma ungayena imember izibe le number inamba iyafonelwa from 9 to 5 namba makuphela awukwazi ukumfonela before 9 futhi ungamfonela after 5 yabo. Fona from 9 to 5 kuphela, ungamfonela ngo-WhatsApp, ungangi-WhatsApp. Fona from Monday to Friday kuphela. Sibona okuhle njaba uthi uphupha ubaleka umzalo ukukushaya message validisa uvalidise kuma wakho. Akabingelela kacela ingabe phansi lo mkhomo ongafuna ukubingelela nokucela bacala usizo bani. Kanti ngiphendula uzakhele Ndwandwe la 53 ukuthi-ke pastor unensizwe ethi ingiphuphe ngivalelisa ekhaya nginikeza zonke izingane zakwethu o-30 rand ngicela ukuthi ngabe umchazane naye akabingeleli kuzakhele Ndwandwe lapho but eqinisa ukuthi pastor yebo ubuyena lokho. Then someone dreamt of him bidding goodbye ngathi uyahamba uyavalisa ekhaya is going somewhere pum mad. Lo munye yena naye bebemshaya obefuna ukumshaya bevalisa mama wakho. Yayibona-ke la lo ngaphezulu njengoba uvalisa kuwumuntu oshaywayo bese valisa mama wakho ukuthi ngenzeka ikhona into ewumoya nomumbi yabona sakumthwebula yabona efuna ukudlala lapha kuloyo. Kodwa sikhohlwe-ke sifocus enalo ukuthi uma uvalisa nje kungasho ukuthini uma ujavalisa. Number 1 ngokwesintu uma nje uphuphe unabantu ekhaya uma uphupha unabantu ngabe uPaul uma usuvalelisa ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka kunohambo. Ngabe uPaul ngeduphe empeleni ngoba ngendlela le nje ukhomba ukuthi kunohambo lukamoya olukulindile futhi ngenze kuzongena entwasweni kungidala uma ukuthi vele umuntu webethwe imimoya esadinga nokulungiswa yabona. Nge-2 futhi omunye angayibeka kanje uma uphupha unabantu ngabe uPaul ngedubi uma uvalelisa ngisho kungenzeka nje kunesidalo ekade sivakashile silethe ubunhlanhla ngoba sifuna ukulungisela lokuthile. So ukuthi kungenzeka ukuthi kunesidalo ekade sifikile nje sizoletha lobu bunhlanhla lakhaya ngoba kunezinto kufanele ilungisele. So njengoba sivalisa uvile sisidalo sesiyahamba phela ngoba mhlawumbe umuntu wayengakalanda ukuthiwa kusihamba lwekhaya kodwa bezohlela ukuthi ngoba ekhipana le mali yabona ufuna alungisele into ethile. Isidalo singazenzile lakhaya singaphakela ka. 3 ake sibheka nje uma uphupha nabantu ngabe uPaul oluphi uma uvalelisa yabo ngoba lokho ngasho ukuthi kungenzeka umsamo wasekhaya nomsamo wekhaya awulungile futhi kumele ulungiswe ngoba kunesidalo esesiqala ukuduba nokuflathela lo muzi ngoba lokhu awulungiswa lo msamo funa yabo. Kodwa nje 4 uma uphupha ngokujwayelekile uma nje uphupha unabantu ngabe uPaul oluphi uma uvalelisa ukuthi-ke lingakhomba ukuphela kobudlelwane bakho nalabo bantu noma nje ubaflathela noma ubaduba noma ubadikila yabo. uJeremiah 20 verse 10 uJeremiah 20 verse 10 kepha nimkhalele nokumkhalela omukayo futhi ohambayo ngokuba kasayikubuya kasayuboniswe sayiboniswe lokuzalwa kwakhe. Kanti Izenzo 10 verse 20 Izenzo 20 verse 34 bakhala kakhulu bonke bamgona uPaul ngentamo bamanga belusizi kakhulu kezwe alishilo ukuthi-ke abasekubona ubuso bakhe bamphelezela baya emkhunjini. 5 kwesinye isikhathi-ke uma uphupha futhi unabantu ngabe uPaul uphi uma uvalelisa ngoba lokhu ngabe kukhomba ukuthi-ke kungenzeka ukuthi khomba ukuthi anibumbene noma niqhelelene noma-ke kudala nakwabagcinela abantu kumele uzame nje ukulungisa ekubudlelwane nabo yabona. NgokaLuka 15 verse 13 kwathi emva kwey'nsuku eziningi indodana encane yayisibutha konke yamuka yayezwe likude yachithwa khona imfuyo yayo yahamba ngokonakala. 6 uma uphupha futhi unabantu uyabo uPaul uma uvalelisa osulusho ukuthi empeleni ngenzeka lento usuke uzothatha nje isinqumo yabo uPaul ngelubi. Number 6 uma ungukuthi umuntu ovalelisayo nje ebantwini yabo ngoba ngeze uzophuma mhlawumbe empilweni yokuphila impilo ejwayelekile ukuthi uzobe usuphila impilo
noma uthatha isinqumo sokuphila impilo yevangeli, noma uthatha uhambo lwevangeli nensindiso, ushumayela ivangeli laNkulunkulu, noma kukhona impilo uzoshintsha indlela ophila ngayo, ulandele uNkulunkulu, ulandele ivangeli, ulandele insindiso, yabona. So ngokaLuka 9:61 nomunye-ke wathi-ke ngizakulandela-ke Nkosi, kepha-ke ngivumele ngiye kuqala ukuyovalelisa abasekhaya. Kanye amaHubo 32 verse 8, ngizakufundisa ngikubonisa indlela oza kuhamba ngayo. Kanti-ke noma siyabe sibheke kanje siyivala, yenzeka umaphupha futhi kunabantu kuba uPawulu ngokuvalelisa. Komunye lokhu kuyaye kukhombe ukuthi insuku sezibaliwe, ikakhulukazi uma lo muntu uyagula bese iphupha futhi evalelisa, bephupha evalelisa ukuthi lo muntu ngenxa yokugula nani ivele insuku zakhe seyibaliwe usezohamba. Umshumayeli 3 verse 1, konke nesikhathi sakho. Yonke indaba enomzuzu wayo ngaphansi kwezulu, kukhona isikhathi sokuzalwa, isikhathi sokufa. Esibheka lapho umuntu evalelisa. Be blessed.